kahle kufezekile ukuthi ube early namhlanje. Isifundo sami sayizolo ngisitholile namhlanje ngenza phela. Kahle kahle into engishaya empilweni isikhathi. Sure. Shuthi kahle kahle nje impilo yami right mina isikhathi. Angidingi imali, ngidinga ukubamba isikhathi. Futhi. Imali izolandela. Sure. Uma udinga imali kumele uqale ngesikhathi. That's it, what time is money. Uyabona ke nanguye seshokwazi isigisa ngisazi mina isigisa. So isikhathi simali ngempela kwamanje umuntu umedinga for isikhathi sakho kumele akukhokhele. Hayi isikhathi nje jama ngifuna ukudlala ngawo ingeke isikhathi sifaka yonke sifaka udiscipline yonke lento arrangement yabo. Iyo lento yenza ukuthi ama-mafia agcina esenama private jets ngoba manje kumele akhave indawo nokuthi enze something within 5 minutes kumele bese kwenye province. Hayi imafia nje mele sohlala endaweni nokuthi wangafika liyamasha ungakapheli 5 minutes. Yeah liyasho sifuthi awunalo iqiniso mina ngiyavaya ngisebenza ngomuntu ongasibambi. Cabanga utshelwa imafia ayisigebengu. Shuse yena lapha kahle into aseseyibamba idiscipline yokuthi noma ngabe yini lenzo ihlanganisa. Ngeze ihlangane ngoba wona uzohlezi uza nalama excuses ukuthi afethu ngifike late ngoba angibanga nemali yokuthi ngoba yabo. Awucabangeke imafia indlela esebenza ngayo umqondo wayo ukuthi if umuntu elate shuthi ucabanga kabili or unomngozi kumina. Kumele afike ngesikhathi ngimbothi uthembekile kumina and futhi akasoze angifikela nabantu engingabathimbi. Shuthi abo time is money shuthi wena kahle kahle khona imali ozoyilimaza ngosuku ube late uma ukuthi bekade mhlawumbe sibhukhe indawo ye-meeting ukuthi mhlawumbe sibhukhe 3 hours kuleyo ndawo wena usudla imali kodwa wakafiki. Even izolo ucabanga-ke njengoba ngilayele eThekwini ngigibelile ngisuke eThekwini ngiza la ephakathi. Kwamele ngiyolala eMayville. Ngibuye ngize la. Yabo ukuthi imali sidlekile. Sure. So isikhathi siyimali. Sengiyacabanga ukuthi ke Leshanisi mawiwina istory sakho compared to umuntu ohlala la eMayville yathi ulele khona. Maningi ama-rap akhona. Kodwa khona umuntu wakhona futhi osho ukuthi mina ngicwephe unojoystick. Yeah. Bekayenzile lapha udoti ngabe ngenza kangcono. Kodwa unugibele kaningi waze walala nangakubo. Yes yena akekho la. Yena akekho still bengekho izolo wena too late ayekho namhlanje. For the fact ukuthi ngila yena akekho la ngalala ngakubo ngabuya ngeza la iprove ukuthi lento ayikho ngokuba nswempi ngokuyimisela. Ukuba nswempi kona lo ukuba discipline. Yeah. Kahle kahle ukubamba isikhathi nokuba discipline ikona ukuba nswempi. Kuphumelela umuntu oyimisela hayi umuntu otalented. Yes. I think ngisho kanjalo. Uyaqala mhlawumbe ungene into competition edinga ukuthi ube discipline ngale ndlela. Ama competition sengiwashaye kakhulu. Idiscipline ibalekile. Mhlawumbe enye competition owangenela before kwakuyinto kanje isikhathi mhlawumbe noma kwakade kuwo okunye mhlawumbe kwakusubmisa something. Back to the city 2019. I was there ngaphuma ngi-semi finalist lapha. So ngasibamba isikhathi ngayibamba iflight yonke into yami on point lapha. It just happened ukuthi kwangalona usuku lami. I-judge email ithi ngithanda lo angithandi lo. You have to accept it's competition. I keep it blood. Kwaba into kanjalo. Wena waba happy nge-performance yakho everything. It's not an album but it's something that's memorial. It's a singing like the status of Mary Salu khala ngokuvalelwa Nike Mercurial.